Let's gaze indaba zo-1 KZN TV fundela uSamukeliswa kaNqulunga ngikubingelele mbukeli nazi-ke ihamba phambili osukwini namhlanje. Owelingamthaniya ubhunge ngeyobugebengu abaseKongo abazenze kuleli bagxeka impi kanti wasemhlathuze nohlelo lwentsha kwezokwakha. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThamintulu uholeke umhlangano wezitsuku ezimbili womkhandlu wesifundazwe olwa nobugebengu i-Provincial Council Against Crime obuhanjelwe eMayville eThekwini. Kulo mhlangano uNtulu uveze ukuthi uhulumeni wesifundazwe wenza konke okusemandleni ukuqinisekisa ukuthi umphakathi wakulesi sifundazwe kubalwa namabhizinisi kuphephile. Le nkomfa engezitsuku ezimbili yomkhandlu wesifundazwe olwa nobugebengu ebanjelwe eMayville eThekwini. Njengoba behlangene ngaphambilini bebethole ukuthi izihlaka ezilwa nobugebengu esifana nama-CPF zisadinga uqeqesho ekulisaneni nesihlava, ngakho-ke zimbili izinto ezibalulekile okumele badingize ngazo: ulwazi kanye namaqhinga okulwa nobugebengu. Sihlangene namhlanje la nomkhandlu waKwaZulu-Natal obhekelela ukuphepha noma ukuba kuqedwe ubugebengu. Njengoba sihlangene sihlangano wesibili sasihlanganile, kodwa ezinye zezinto esizixoshayo masixoxa nalaba abalekelela kwezokuphepha ama-community service structures kuye kube ukuthi badinga uqeqesho oluthe ukujula-jula. So-ke sizofanele si-achieve izinto ezimbili-ke namhlanje. Okokuqala iyo ingxenye yolwazi okufanele kuxoxwe ngayo. Okwesibili amaqhinga okufanele asilekelele ukuthi umsebenzi esiwenzayo izithelo zakhona zithi ukuthi thuthu. Nanohlelo-ke ngoba okubalulekile akona ukukhuluma kuphela, kodwa okubalulekile futhi ukuthi phela uma sisuka la zithini inhlelo-ke manje-ke ze kuyoxhumana yonke imiphakathi ukuze ibambe iqhaza. Njengoba nazi ukuthi ngizobe ngiseNanda. iNanda eyindawo edume kakhulu ngobugebengu la eNingizimu Afrika, ikakhulu sikhulunywa ngalo i-gender based violence number 1 eNingizimu Afrika yonke. uNtuli uthi okubaluleke kakhulu imphumela yokuthi kwehle izibalo zobugebengu, kanti-ke ukubambisana komphakathi namaphoyisa ekubikweni kobugebengu kubukeka kunyukile, okuziyinkomba zokuthi-ke kubanjiswene ekulisaneni nalesi sihlava. Ukuhlangana kwethu lokhu kwanamhlanje umphumela wakhona ukuthi fanele kubonala kwehle izibalo. Uyazi ukuthi noma kunezigameko ezisiphathe kabi ezenzakalile, kubanjwe imoto lezi zenkunzi, kodwa khona nezitori ezipositive la khona amaphoyisa abambe igebengu imgulukude ebiyaziwa, noma ke phela kungaphethanga kahle ngoba kwabakhona ukudubulana namaphoyisa. Kodwa futhi okunye esikuzuzayo kubonakalayo ukuthi uhambe siluhambayo luyathela ithelo. Izinga lokubika komphakathi amacala emaphoyisini liyenyuka, bese ukuthi namanye imikhakha yamacala noma yobugebengu khona la ibalo khona ezehla khona. Indawo ke yaseNanda ingenye yezindawo ezisizinda zobugebengu, njengoba ke zehlakala zobugebengu zakamumva zenzeka khona kule ndawo, kanti nezibalo zakamumva siveza ukuthi le ndawo ihamba phambili ke ngabo ubugebengu. uNtuli ukuthi-ke basezihlelweni zokuthi bekhulumisane nentsha kwenziwe izinhlelo zabo ukubaxosha-ke ebugebengwini. Sizoba nazo inhlelo zokuthi sibuke udaba labantu abasha la, ngoba abantu abasha bayasikhathaza nathi ukuthi ibona ababonakala ngathi bayanda ebugebengwini. Sivumelene ukuthi fanele sixoxeke la ukuthi senze njani ukuthi sibuke inhlelo zokuthi sibe nalabo abazothina singamavula ndlela okulwa nobugebengu emphakathini, nanokuthi sibuke inhlelo zentsha nje esabalele ukuze abantu abasha laba bangekho ezikoleni sikwazi ukuxoxa nabo sibakhiphe ebugebengu. Njoba ngiyenanda nje elinye lamaqhinga lokusondeza abantu abasha ngithena sambe namaciko ama-artist, ngoba siyazi ukuthi mabezwa kuthiwa khona amaciko beza ngomningi, bese sithola inkundla yokuxoxa nabo ukuthi niyabona yini kodwa ukuthi ikusasa lelizwe ma niqhubeka nalempilo lena elibheke kuphi. Onguhlalo we-Community Policing Forum onxosa ukuthi-ke umphakathi usebenzisana nabo ukuze kulisane nalesi sihlava, kuhlanganisa ke nabo ababhizinisi
ukuze nabo bavikeleke kuphephe amabhizinisi abo. Sikholelwa ukuthi ke ukusebenzisana kahulumeni yonke iminyango kahulumeni njengoba kuhlanganwe iCouncil Against Crime okuyisigungu seprovince esiholwa uPremier kanye nama stakeholders onke akhona KwaZulu-Natal sikwazi ukuthi sibuka amathuba angakwazi ukuthelekelele ukukhulisa ithuba ithembe emphakathini yakithi. Kodwa ngaphekwa konke lokho sibuka indlela yokuthi senza kanjani ukugcina abantu abasha abasemndenini esikholelwa ukuthi ayina stability noma ayinakho ukuma kahle ngenxa yezimo zokuthi kukhona umama kuphela ubaba akekho noma khona ubaba umama akekho noma akusekho umuntu umndeni usuphethwe omunye wabantwana bomndeni. Ukungenelela sibuke lezo zimo ngoba siyayithola ukuthi yona umndeni kakhulu ehlukumezekile futhi engenalo ithuba lokuthi ibone ithemba ebese ke abantu bese abafana bakhona beresolve ukuthi benze izinto ezingalungile emphakathini yakithi ukuze bebeke ukudla phekwe CPF KwaZulu-Natal sifisa ukunqanqa umphakathi wakithi ukuthi usilekelele ngokusondeza information yalezo zinto enjengalezo ukuthi uhulumeni wakithi ukwazi ukungenelela. Yebo ezinye zeinkinga siyakholelwa ukuthi asiuthemba uhulumeni kakhulukazi amaphoyisa kodwa siyathembisa njenge-CPF ukuthi umsebenzi wethu omkhulu ukulekelela wona umphakathi. Lenkonfa ke lindele kube iqhubeke naso usukwini lakusasa lapho zobe besebeveka khona amaqhinga noma ke isombululo kwizinkinga esibhekene nobugebengu kulesi sifundazwe. Abokufika abadabuka ezweni lase-Democratic Republic of Congo abazenze ePortshepstone sebenikwe imvume yokuhamba noma yokubamba imashi nokuthula kuzwakalisa ke ilaba ngempi eqhubeka ezweni labo. Laba bathi ke bazohambisa uhlu lwezikhalazo zabo kumkhandlu waseReinkonyeni ukuze ke ubanxosele kwiSADC kanye neUnited Nations ingenelele kuleyampi njengoba ke sekubulewe cishe abantu ababalelwa kwizikulungwane ezimbili kulandela ukuthi ke iqembu lezidlamlilo iRwanda M23 laqala lempi. Kulindeleke babamba imashi nokuthula abokufika kuleli basezweni lase-DRC. Laba bathi bazobe bezwakalisa ilaka labo ngokungahambisani nempi eqhubekayo ezweni labo njengoba iqembu lezidlamlilo iRwanda M23 isibulala abantu ababalelwa kwizinkulungwane ezimbili kwisifundazwe iGoma. Laba bathi bafuna uhulumeni wakuleli angenelele ukuletha ukuthula kulelalizwe. Bathi bakuthokozela ukutshalwa kwamasosha akuleli eDRC. Babe sebesayina isivumelwano sokuthobela imithetho yemashi. Our country is under war, which started 1996 up to date. But you had some peace. After that, last month, we heard that this situation changed again. So Tina, as ama-Congolese ahlala lapha ePortshepstone, sifila ngathi our family, we lost many family, our members. So we were requested to organize this event to support or to mount together so that South Africa government and the Ugu municipality to support us so that they can take this message all over the world that we are not happy to be here and our people are dying that side. If our country can have peace, we also gonna go back home. Ubese chaza ngalempi. Congo is a country which got 450 tribes, including the tribe which they call Banyamulenge. Banyamulenge, labo abantu basuke eRwanda before our independence. So after that, banikezwe local citizenship in our country. Now, they are only one who are fighting against the country because they come from Rwanda. Rwanda used them in the politics to overthrow the government. That is the problem. Omunye wokufika uthi yabahlukumeza into eyenzeka ezweni labo kanti bakhalela imndeni yabo eselekhaya. Asiko right la ekhaya because ama-family yethu bababulalile lapho benze ethu ipetayo bayangena anytime like mina kwamanje abasisi bethu ifamily yethu asibatholi because kuyaliwa kambi lapho. So sifuna kakhulu thina ipeace kuthi if like thina sisala la iSouth Africa government yavuma kuthi thina sisale la but it's AP into yonke i-right la but inkinga ama-family lapho abeko right and then if bena abeko right nathi ngeke tibe right.
uthi uyesaba ukuphindela ekhaya ngoba angabulawa. Ngina family lapho phela and angigodukanga cause kisekude nje and ngiyasaba ukoduka cause if ngiyahamba lapho bazonibulala cause ngiyazi South Africa is a big country and then if bayakhuluma bayazi bena ukuthi bayakhuluma kanjani ama president nje na government sicela upeace kube upeace lapho nje. Le mashi izobanjwa mhla zi-18 kwephezulu. Lo mbiko benuwethule lo Zamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisesayidi. Inhlangano yezokwakha isaphendula Building Construction iphothuleke uqeqesho lomlenze wokuqala lokufundisa intsha kwezokwakha okuwa32 kumasipala uMhlathizo obizwa kwesakacebe enyakatho neLikamthaniya. Le nhlangano ibambisene nomasipala uMhlathuze ithi ngalolu hlelo ihlose ngalo ukuvundulula amakhono kubantu abasha bakulendawo. Batholeke ithuba eliyingqayizivele abantu abasha bangama22 basendaweni yasobizo kwesakacebe abatholeke uqeqesho lokwakha ama-road construction. Lolu hlelo lomnyaka lulekelela ke intsha ukuthi ke ithole izitifiketi ukuze ikwazi ukuqasheka uma kuvela amathuba emsebenzi. Lolu hlelo ke lokuqeqesha intsha emkhakhweni wezokwakha liqale ngonyaka owedlule ngoFebruary njengoba ke kuhlangana unyaka sebezophethula izifundo zabo bebonke ke bangama25. Construction Center uyena ofande iprogram yonke eqale last year kwaba ne-learnership yabafundi ababe u25 esikwazile ukuthi sibathole ngaphansi kwewadi u32. So kwahamba abafundi abaqale last year benza i-theory yabo ebe u4 months. Kwaphela u4 months salekelelwa umasipala wethu uMhlathuze wasuyasplacela abantwana cause bebenza iqualification ebizwa nge-National Certificate ye-Roadworks level 2. So kulabantu bantwana abawu25 ibona ke isiphelile i-contract yabo iyaphela manje ngoFebruary cause i-practical yabo iba u8 months. So bawutholile ke lo 8 months wabo under uMhlathuze usilekelelile kukho konke. Lolu hlelo luxhaswe umasipala uMhlathuze uqinisekisa ukuthi lolu hlelo lunciphisa ke isibalo sabantu abasha abahlela emakhaya bengenzi lutho bengenayo imisebenzi. Sike sahlangana nobhodi lo we project okuyena osilekelele kakhulu ekuthenini ake size sizonciphisa idemand enkulu esinayo yabantu abasha abangenzi lutho abahleze emakhaya. Okwethu ke kube ukuthi nje silekelele ehlonzweni kwabantwana ukuthi bekwazi ukuzobamba leli qhaza. Sikuthokozele kakhulu ke ngoba njengamanje abantwana bazophuma benezinto abayiphetheko okungukuthi sebenazo izinto zomnqonqoza uma befuna umsebenzi ngoba sebenezinto abayiqede. Okwesibili ngalesikhathi befunda bebekade kukhona abacoshakho ku2500. Lokho kusho ukuthi ekhaya belingena lutho ngoba bahlonzwe njengabantwana abampofu. Lelo khaya ke bese likwazi ukungena isaka lempuphu. Ubuholi bomphakathi ke bukushayela izandla ukwenziwe ke ilenhlangano ngobhambisana nomasipala ukulwa ke nempi yenselelo ebhekene nomphakathi nabantu abasha yokwentuleka kwamathuba emsebenzi. Lokho thina njengomkhandlu sikubona ukuthi kusizo olukhulu umasipala waseMhlathuze. Basisize kakhulu kuleyo ndawo ukuze izingane zethu ngoba azitholi ukusizakala. Izinto eziqedile umatric zingatholi ukusizakala zonke izinto ezizifunayo. Into nje enhle kakhulu ukuthi yabona uma ngabe intsha ithola ama skills anje ngalawa kuhle kakhulu. So lapha ngaphakathi ngibonile indlapha igcwele kunanabasebenza abakhona kumanje abasebenza lapha emasipala. So ngifisa ukuthi mhlambe ukuhamba kwesikhathi laba bakhona njengamanje umasipala mathu uyabaqasha ngakuhle kakhulu. Ngoba nje yabona uma ngabe ukhona umholi uma ubona abantu sebesebenza ngesikhathi sakho ukhona lokho kusho okukhulu kimi. Asithishelele ezitolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele ubukelo zona indaba ze1 KZN TV naze kuyihlokwana kuyizona ehamba phambili usuku namhlanje. Likamthaniya ubhungenge yobugebengu abaseKongo abazenze kuleli bagxeka impi kanti waseMhlathuze nohlelo lwentsha kwezokwakha.
Abasebenzi benkampani yezamahlathi ebizwa Amahlathi Aid Trading kwadlangezwa ngasempangeni enyakatho likaMthaniya basala umqashwa wabo kungenkohlakalo nokwehluleka ukukhokhela imihlomulo yabo nokuxosha abanye ngaphandle kokubazisa. Labasebenzi badubeke ukusebenza bathi angeke beqhubeke nokusebenza umqashi engabanikile izimfuno zabo kanti kumqashi uyakuchitha lokhu. Labasebenzi bangaphezulu kwekhulu bathi bafuna izimpendulo kumqashi zokuthi kungani umqashi bashaya indivu kwizikhalazo zabo basolo umqashi ngenkohlakalo nokuxosha abasebenzi ngaphandle kokubazisa. Ukukhulumela abasebenzi kule nkampani uthi ke ziningi izingqinamba ababhekene nazo. Kunabasebenzi esibaficile asebesebenze 10 years 15 years kune contract imibhalo phansi bechazela ukuthi kunemali yama service etholakalayo bachazelwa ngokuthi imali yama service ikhandwa yisonto elilodwa ngonyaka bakubamba ke lokho emqondweni kwaba sisikhalo sabo kodwa kutheme exoshwa abantu bingaphumi leyo mali. Ngikhuluma abaningi abaxoshiwe abanye baxoshiswe ukuthi bebefuna imfuno zabo kwakhona igama eliphuma kumqashi wathi ubacuphile nangempela kulokhu kuxoshwa one by one. So ikhalo ziningi abanye abahola imali engaphezulu iphezu n mebebiza bathi o driver bethu noma bengekho la bahola imali banje mhlawumbe o 500 bebuza ukuthi ngoba kaze kuthathwe ama tax number and ama RP5 form aze bewathole yathi inkampani izobenzela kuze kube manje. Ongomunye wabasebenzi bale nkampani uthi into ebakhathaza kakhulu ukubanjelwa kwemali unyaka nonyaka bengayitholi. Kasarzi kumsebenzi le ephezulu n angiphathi ke yona cause uyile ubhuti watholakala ukuthi nje inhlobo ka register yikho imali ebanjwayo. Emebuyela kumphatho yedwa la uzothi umphatha akaqhubekele phambili uthi uyamangala ukuthi uzoqhubeke yephi because uSARS yona ndawo yokugcina. Ezinye ikhalo laba basebenza 20 years sakhuluma eziforum sacela ukuchecka ukuthi at least akucheckwa ama file ukuthi kwenzakalani because 5 years renew njalo njalo kwathola ukuthi kwama files awekho. Sabuza kulo wayekhona ukuthi awekho kanjani kanti ayikhona into ebinoted phansi kwangabuya impendulo. Kwatholakala ukuthi sasisebenza ama-hour uthola ukuthi kwi-payslip sisebenza ama-hour awu-9 but kwi-payslip ubhala ukuthi sitholele 8 hours. Enye yezinto lezi yadala abasebenzi ukuthi kungaphinde kuthembakala enkampani ukuthi kanti kwenzakalani. Kanti omunye wabasebenzi osebenzele le nkampani iminyaka ngaphezulu kwama-20 uthi uxoshwe kule nkampani ngonyaka wedlula akaze kayithole imihlomulo yakhe. Uthe ngoDisemba 31 base bengixosha. Ngithe manje ngifuna izinto zami bangisanele ublue card kuphela ngathi manje ngifuna imali zama service bangitshela ukuthi abanayo imali yama service ayikho nje into abazonginika yona. Ngaphela kanjalo kodwa bengisebenzele 20 years ngisebenza kule contract. Ngaze ngiphume shona nesent bangisayinele nje ublue card kuphela. Abanye abasebenzi bathi bafisa ukuthi le nkampani yenze okulungile. Siyafisa ukuthi lana sibanjelwe imali lokumsebenzi esebenza kuona siphume nama benefit kulo msebenzi esebenza kuona. Hayi ngoba singawudinga amatoho siyawadinga ngoba sisebenza la sisebenzela izingane zethu. Sicela ukuthi njengoba simlana umqashi wethu njengamanje sicela ukuthi akwazi ukuthi aphume azokhuluma nathi into esifuna kakhulu imali lena yeminyaka esifunayo ukuthi akasikhokhele yona ngoba sesibonile abasebenzi abaningi uyabaxosha akakwazi ukubakhokhela. Le nkampani akaze itholakale ukuba iphawule ngalolu daba uzokwasha isikhathi sokuba ke udaba luyeke emoyeni. Ezindabeni ze1 KZN TV kuba inkosi enhle Mthembu kwadlangezwa. Uhlalele kovalweni umphakathi waseBhukodisi eGcilima kulandela ukuthunjwa komntwana oneminyaka eyi12 ngesikhathi kephuma esikoleni samabanga aphansi emhlabulungile nokuchaza komunye wabazali ongathandanga ukudalulwa ngenxa yokusabela impilo yakhe uthi komntwana waphuma sekwedlula isikhathi esikoleni wasala kwabanye uthi kwaqhamuka imoto namadoda amane bamdonsa ngenkani yamfaka phakathi babaleka naye umzali uthi ke yize umntwana yakwazi ukugcina ephunyuka kodwa ke emqondweni ulimele kakhulu. Umphakathi wakaBhukodisi eGcilima uthi uzizwa ungasaphephile njengoba ngeviki ledlule kwathunjwa umntwana oneminyaka engu12 ubudala kodwa wakwazi ukuphunyuka. Lo mntwana wathunjwa ephuma esikoleni. Omunye wabazali ongeke simdalula ukumvikela uyachaza. Otheme ephuma esikoleni ethi uyagoduka adlule esitolo athenge meqeda ukuthenga lento ayithenga esitolo. Qhamuke abantu mayexoxa indaba amadoda awu4 bamvala umlomo futhi ngento ethizini ngesazi. Mefika endlini amba bese yaphaphama methi yaphaphama ayibona indlu engakho clean kahle
kunombhede nje nawo futhi ongekho clean kahle amadoda lawa awu4 bese iqala ke emkhumula itight oyigqokile uthi ke memkhumula itight abese ethi lamadoda ayikwangathi sizoba nenkinga la kusho eyodwa yawo bayisho njalo qede bese beyamiyeka ke lapha embhedeni bese baphuma bawu2 baphumela eminyango uthi wayebezwa ke bexoxa ke bese eminyango kusale laba bawu2 ke bame babheke bamflathele bebonisa ukuthi basengqoqweni nabo eyabo uthi umntwana wakwazi ukuphunyuka abaleke uthi ngoba umnyango ovuliwe wabona ukuthi lona thuba ke leli ukuthi angaphuma abaleke methi vese sikhwama nasi isikhwama sakhe ngasemnyango uthatha isikhwama angena indlela kabaleke ukuthi uthe esabaleka kanjalo wayibona imoto sebaleke ngene ehlathini yashona ezantsi waguduza ke lapha ehlathini tephende deseyibona imoto sisuka futhi sidlula futhi sikhuphuka wasiyaphuma ke waqhubeka wangena emgaqweni ke wabaleka ke uthi yize umntwana enganyukubezwanga ngokocansi kodwa emzimbeni wayenemhuzuko thuthuzela bayihlola bayi-interview abenza yonke into uthema bayihlola kodokotela bathi hayi ayithintwanga akho lutho le rape elenzakele but apparently emzimbeni kuthiwa yini iqhubekile impela emzimbeni nalamathangeni nje iqhubekile uveza ukuthi isimo somqondo somntwana asisihle kanti nabo bebadala sebephila ngokwesaba asihle masizwe ngoba kuthi uyakhala nasebusuku umntwana unako ukuvuka akhale aphelelwe ubuthongo akhale into njengalezo nje hayi akuhambi kahle kona and into ebhlungu ke isimo ke manje sekuhleliwe phezukwaso emphakathini bazali bahlalele emvalweni phakathi izingane ziyathukeza now and then asathembi kwamoto nje ezibonayo amaphoyisa asiqinisekisile lesi sigameko lo mbiko beniwethule lo Zamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisegcilima baqhakambisa ukuthuthukisa indawo abakhulele kuyona abafundi abenze kahle emakutilotsheni ngonyaka wedlule lokhu kuvele ngesikhathi umasipala eMadlangeni wenze ke umcimbi ukubongisa labafundi omunye abafundi ubulela Maduna uthi ke indawo yaseMadlangeni inothile idinga ukuthuthukiswa okuyisona sizathu ke esibagqugquzela ukuba abasebenze ngokuzimisela Umfundi ophumu number 3 kumasipali eMadlangeni webekadenzi ibanga le10 ngonyaka wedlule uthi bafunde ngokuzikhandla ukuze bethuthukise indawo yangakubo. Sithi masifunda siphinde sibuke nesikole esiphuma kusona ukuthi kunama yabo isikole sethu bengasesikole esakhiwe nje khona nje nemkhukhu na zonke izinto ama class nje 18 bemancane so mawuhamba esikoleni vele ufika ubuke nje vele ukuthi okay mangingafiki ngifunde ubani kosezothuthukisa le ndawo lena kanti vele kuyindawo nje enhle le ndawo kanti futhi idinga abantu abazoyithuthukisa kanti abothisha bethuke basikhumbuza mihla namalanga ukuthi we can do better indawo ethu singayithuthukisa abazali bethu emakhaya basitshela ukuthi le ndawo izothuthukiswa yithina abaholi bakusasa. Uqhube ngokuthi kule ndawo kunokushoda kodokotela okuyisona sifiso sakhe ukube yofundela ukuba udokotela. And into engizoyenza mina ngizoyenza MBCHB eStellenbosch University. Kuyinto le engifuna ukuyenza because bangitshela bathi angithi lana asinayo i-health enakhuza ama-health facilities right amaningi so vele siyadingakala baningi abantu abayenza lento engiyoyenza nami from esikolweni. Imeya kamasipala eMadlangeni ithi le mphumela inkomba yokuzimisela kwabafundi nokubambisana kanye nothisha. Sisebenze ngokukhulu ukuyikhandla ngoba siyakwazi ukuxoxa nothisha sishare nabe inkinga ngokuqala lokho basho inkinga zabo ngoba inkinga esesibhekane nazo kakhulu bese ngikubalulile ukuthi izikole ezinye zasemakhaya azinawo ugesi azinayo inetwork kodwa ziyasebenza ngokukhulu ukuyikhandla so lemphumela ke izikole ezitholile njengamanje kuukusebenza kanzima asihlonizi ke ngalokho futhi siyathemba ukuthi ezikoleni ezayiphase ngo100% last year
zithuthukile ngoba sesinezikole ke ezu5 manje out of 8 eziphase ngo100%. Nalezi ezingamthola ngo100% kusale nje kancane ngoba ukuyimisela kukhulu. Njengoba abantwana bechaza ukuthi ke kuningi abafuna ukuyokufundela indawo yethu yaseMadlangeni. Kanti omunye wabazali usizimo zasemakhaya zinhle kodwa njengomzali ubekwazi ukulekelela ingane yakhe ukuziphumelele. Ngibe nalento ukuthi ngimuphe amandla nokumduduza nokuthi akwazi ukuthi aye phambili ukwazile ukuphumelela. Isimo besingekho sihle kahle neze nasekhaya kodwa ngibonga ukuthi ukwazile ukuthi khona kunjalo wakwazi ukuphumelela ebangeni lakhe leka matric. Ngiyabonga kakhulu, ngibonga kakhulu ngathi uNkulunkulu angamgcina lapha sekhona angakhohlwa ukuthi uyokwenzani, azikhumbule akhumbule noNkulunkulu ukuthi uyena ohlala eseduzane naye ngezikhathi zonke. Thobeka Dladla ezindabeni ze1KZN TV ngiseMadlangeni. Siphinde futhi seyitolo sibe siqhubeka nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele imbukelo usabukele zona indaba ze1KZN TV sikukhumbuza bekuyizona behamba phambili usuku namhlanje. Olga Mthaniya ubhunge ngeyobugebengu abaseKongo abazenze kuleli bagxeka impi kanti wasemhlathuze nohlelo lwentsha kwezokwakha. Ake sibheke engosini yezomnotho. Izimakethe ezivale irandi lu-18.42 emaqhathiswa nedola libo 22.93 emaqhathiswa nopondo libo 19.14 emaqhathiswa neeuro igolide lona belu $2,865.68 ounce olongahluzo wona u$74.29 omphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Umqeqeshi wakuleli usezakheleke ngishiyi negama kwiqembu laphesheya kwezilwandle Manchester United uBenny McCarthy kubuka ukuthi ke iqembu lesizwe laseKenya lenza konke okusemandleni ukuthi ke ligcinele imqashile abe ngomqeqeshi walo. Kubuka ukuthi ke inhlangano esingethe ibhola kuleli alizwe Football Kenya Federation ibilokhu ilandela uMcCarthy njengoba ke izingxoxo selokhu zaqala ngozibandlela wonyaka wedlule. Leli qembu liteketiswa ngeHarambee Stars selokhu ke lingenayo umqeqeshi ukusukela uEngene Ferrat ahoxa leli qembu ngozibandlela nyakene ekhala ke ngokakhokhwa kwamaholo. Kenya izodlala umdlalo wayo wokuhlungela umdlalo yendebe yomhlaba ka2026 neGambia kanye neGabon ngenyanga ezayo. Nasikisimo sezulu esingalindeleka. Mukelekezi yaguqa bese kuphathele zona usuku namhlanje bazobe khona kuza kwethu ngesonto elizayo nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile